Ke ukubuza umbuzo namhlanje ngifuna ukuphendula kule ntshumayelo. Umbuzo othi kufanele abantwana baphume nini usonto skole, kuthiwa usonto skole bazohlala nathi la kwi-main service. Kufanele umntwana abe ngakanani ukuze simyekise ngale ku-Sunday School Children's Ministry ajoyine la abantu abadala. Ileyo nto esicabangayo esifuna ukuyibheka ezweni kaNkulunkulu. Kodwa umbuzo ulula ukuphendula, ngizophendula ekugcineni. Ngidecide ukuthi ngusebenzise esindlela yokusikhumbuza nokusifundisa ngezinto ezithize maqondana ne-Children's Ministry, umsebenzi wenziwa ibandla for abantwana. Umbuzo oqala ngizobuza uzama ukuhlakaza indaba ye-Children's Ministry. Yini inhloso yayo? Ma sikhipha abantwana ngala sibayisa ngale suke sihlosile sifisa ukuthi kwenzekeni. Okwesibili, leyo nhloso ke ekukhanyeni sizama ukuyifeza kanjani? Thina wethu ama-method ekukhanyeni ezizama ukuyifeza ngayo leyo nhloso, then ke ukugcina umntwana afanele aphume nini as if ugraduate nini ukuze eze ngala enkonzweni le. Ngiyacela nani bantwana nilalele, imini uthisha wena namhlanje ku-Sunday School lapha i-background ngiyangizwa ngithi cela ubone izandla kanje. Funa ningilalele, ngikhuluma nani, angishumayeza abantu abadala kuphela namhlanje, ngishumayeza nani, nilalele. Kuzoba nane-test ngale nto ukuthi nizwile yini. Yini inhloso ye-Children's Ministry? Yini inhloso ka-Sunday School? Sisuke sizama ukwenzani? Cela ke ukuphendula lo mbuzo wokuqala ngoMatthew 28 uverse 18 kuya ku-20. Lapha kulawo mavesi sithola inhloso yomsebenzi wonke ibandla likwenzayo. Imibandla kuhlangana, umibandla li-decide ukuthi lenzana lenzini, nansi inhloso inkosi yethu eyasinikeza yona. Ne-ministry yabantwana ayikho ngaphandle kwale nhloso. Matthew 28 verse 18 uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla wonke ezulwini nasemhlabeni, ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Niyabona mina nginani iy'nsuku zonke kuze kube sekupheleni. Isamari leyo ukuthi ibandla kumele engabe lenzani until uJesu aze abuye. Yonke into esiyenzayo njengebandla kufanele ikwazi ukungena ngaphansi kwale samari uJesu asinikeza yona la ibandleni. Makunento esiyenzayo esingakwazi ukuyiconnecta kulamavesi lawa, akumele ngabe siyayenza leyo nto njengebandla. Ne-ministry ka-Sunday School iyangena la. Ma sifundisa iy'ngane sisuke sinenhloso yokuzenza abafundi bakaJesu oqinisekiswa ngokubhabhadiswa njengoba sobhabhadisa abantu namhlanje. Okwesibili, sisuke sifuna iy'ngane ukuyifundisa ukugcina konke uJesu asiyale ngakho. Verse 19, hambani nenze izizwe zonke abafundi, including abantwana kulezo zizwe, abesilisa, abesifazane, abadala, abancane. Hambani niyobenza abafundi. Nayi inhloso ye-Children's Ministry. Iy'ngane ayiphenduke ama-disciples, ayiphenduke abalandeli bakaJesu. Amen. Lapha emuva, ngizwa lapha emuva. Kumele nina kulawo ma-age nikuwona nibe ngabalandeli bakaJesu, nibe ama-disciples kaJesu, nibe abantu abalingisa uJesu, abamlandelayo uJesu. Then umuntu eseyilokho uJesu uthi asombhabhathisa egameni likayise lendodana nelikamoya oyingcwele. Ngesonto elizayo, hayi ngesonto elizayo ngokulandelayo, ishejuli lithe ukuphithana ejumela ngenxa yezinto ezithize. Kodwa ngifuna ukuthi ke sikhulume ngokuthi kumele sibabhabhathise nabantwana.
kumele basidle nesidlo abantwana. Uma ngibuya ngimala next time ngiyobe ngikhuluma ngalokho ngisazobona konje ukuthi iningi. Okokuqala, children's ministry ukwenza abantwana babafundi bakaJesu. Okwesibili verse 20, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Ilawo ama-purpose eministry yabantwana. Kwabase Efesu 6, lento esizama ukuyenza kubantwana sisuke silekelela abazali kuyona ngoba uNkulunkulu uyinikeze yawumsebenzi nqangi wabazali, indaba yokwenza abantwana babe abafundi bese befundiswa baqeqeshwe ukugcina zonke izinto uNkulunkulu asiyale ngazo, umsebenzi wabazali. Kwabase Efesu chapter 6 verse 1, bantwana hloniphani abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile. Hlonipha uyihlo nonyoko okumyalelo wokuqala onesethembiso ukuze kube kuhle kuwe uhlale kade emhlabeni, nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benu kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Abantwana bayalwa ukuba balalele abazali babo. uNkulunkulu uyaba-encourage ukuthi balalele abazali babo. uNkulunkulu uyanigqugquzela lapha emuva ukuthi abazali benu nizenze izinto abanitshela zona ngokunikeza a promise, isithembiso. I-promise aninikeza uNkulunkulu manibalela abazali benu ukuthi izinto zizonihambela kahle empilweni. Nizokhula nibe nezinto enifisayo and anizukusheshe nife, anizukufa nibancane kodwa nizohlala kade emhlabeni, nizoba nempilo ende futhi emnandi uma nibalalela abazali benu. Leyo nto kodwa ine-threat kuyona. uNkulunkulu mayifunelela abazali benu khona anithembisa yona, kodwa futhi khona into anisabisa ngayo uNkulunkulu. Maningabalalela abazali benu, the opposite will happen. Nizoba nempilo enzima ebuhlungu emhlabeni futhi nizofa nibancane, impilo nizoba mfishane. Now of course akhona ama-exceptions kulesethembiso, akusona isithembiso esi-absolute ukuthi kuhleze kukanje. Sometimes uNkulunkulu ngeyinhloso zakhe angamthatha umntwana esamncane, achaza ukuthi wonke umuntu oshona esamncane ingoba usuke ngabahloniphanga abazali, futhi akuhleze kuchaza ukuthi wonke umuntu ohloniphe abazali then-ke uNkulunkulu umnikeza zonke izinto ayifisayo empilweni. Kodwa generally kuba njalo. Abantu abangabahlonipha abazali uyakwazi ukubabona noma wawungabazi bese bancane, ubabona sebebadala, uyakwazi ukubona lo I'm sure le nto bengahloniphanga. Uyakwazi ukubona inhlobo yakho lozolithisha isindala iyabonakala ngoba generally uNkulunkulu wenze njalo, even though ekhona ama-exceptions. Ngicela nithi amen lapha nakulawo ma-background. Amen. Amen. uNkulunkulu ufuna ulela abazali manenze njalo, uyanithembisa ukuthi impilo izoba mnandi, izoba yinde. Maningabayela abazali nizoba nempilo enzima. Nike nibabona abantu okuthiwa amaphara bahlezi kuma-drugs, bahlale emgaqweni, abanye babo benza ubugebengu, basemajele, bagcine bebulewa abantu, beshawa abantu. Isikhathi esiningi banjalo ngoba abazange bafuna ukulalela abazali babo. Ukube umuntu wamlalela umzali, akekho umuntu ongaphetha kulesiya simo if nje wayilela umzali, singakhulumi ngokukholwa. Amen. Ngakho ngizama ukunikhombisa ukuthi lesethembiso uNkulunkulu ashoyo uyasigcina even though ekhona ama-exceptions athize. Kulanto kodwa kulela abazali hleze kusiza uku-eda ukuthi abazali balalelwa mabekuyala ey'ntweni ey'ngaphambani nezwi likaNkulunkulu. Ngoba naphakathi kwethu khona abantu abazali abangakholwa, abazothi angithi uzwile ukuthi kuthiwa lalela uyihlo nonyoko, faka nasike isiphandla uze la emsamo. Ukhona phakathi kwethu abakhuliswa abazali abanjalo. Izwi likaNkulunkulu-ke kwiZenzo chapter 5 verse 29 uthi uPetru simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu.
nxa sekuza ekutheni abantu bephambana khona noNkulunkulu. Bayangizwa abantu abasha, ziyangizwa iy'ngane. Sengikhuluma kakhulu laba abantu abasha sebathe ukukhulakhulu. Umzali uyakholozelwa. Umzali ayenziwa into ayishoyo ma ekuyala ukuthi wenze into uNkulunkulu athe ungayenzi. Izwi kaNkulunkulu likhuluma kanjalo. Lento yokuthi abantwana basilalele njengabazali uNkulunkulu uyenze ngenxa kaverse 4. Uverse 4 awuhlukaniseki noverse 1 kuya 3. Nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benu. Akuthiwa abantwana bakulalele ukuze wenze umathanda-ke njengomzali. Wenze noma kanjani kubona lento ayibaleka kakhulu ngalezi zikhathi lezi zinto ibhalwa ngoba abantwana babengalatshela ukuthi kunamalungelo abanawo. Ubaba wayeyinhloko yekhaya futhi enamagunya onke phezu kwezingane zakhe. Wayekwazi ukuyishaya ingane nganoma ingayiphi indlela. Wayekwazi ukuyibophisa ingane ahamba uyifaka ejele ngaphandle kwamacala ngoba abacabene nobaba ababophisi. Wayekwazi mayixakekile ngakwezezimali ayidayisa ingane zakhe ebugqileni to slavery ukuze athole imali. Wayenamagunya ngisho ukuthi ingane ayibulalise uma ecabene nayo ingane ingamthobeli. Babe namandla onke obaba phezu kwengane zabo. Ngakho lo myalo kaNkulunkulu ukuthi abantwana babathobela abazali ubhalansiswa umyalo wokuthi ninake bazali ningabathukuthelisi abantwana benu. Ningenzi izinto ezibacasulayo abantwana, ningenzi izinto ezingekho zinhle kubona or for their good. Akusho ukuthi umntwana kufanele approve yonke into oyenzayo. Kodwa zikhona izinto ezingenziwa umzali ezenza umntwana adinwe agcwale ulaka azakhule enjalo ewumntwana ogcwele ulaka. For example, ukuba strict kuze kweqe. Ukuba nemithetho engenasidingo emicindezelayo umntwana. Ukuba umzali othanda ukulawula yonke into wonke ama-details umntwana ezwe ukuthi ubanjwe ngesandla sensimbi. Sonke siyakwazi ukuthi kunjani ukubanjalo. Abasebenzi bayazi kanjani ukuba ne-manager emicromanageayo. Akuphefumuleki. Nomzali uyakwazi ukumthukuthelisa umntwana ngokuthi abe umzali onjalo noma abe umzali omneglectayo umntwana. Ubhizi ngayo yonke into, akanasikhathi sezinto zomntwana. Umntwana ukhula abone ukuthi nginjenje ngilinyazwe wena. Bese kugcwala lolu laka uNkulunkulu angafuni lube khona. Nani boyise khuluma nobaba ngoba obaba abanejoga lokuqapha ukuthi ekhaya yonke into ihamba kahle nabantwana bakhuliswa kahle noma omama belekelela, kodwa i-accountability uNkulunkulu uma efika ezobuza ukuthi kwenzekani emndenini uyobuza ubaba. Indaba yokukhuliswa kwabantwana akusiyinto yomama amadoda angangeni kuyona. Ithina madoda esinejoga phambi kaNkulunkulu lokuthi abantwana bethu bakhuliswe ngendlela engabacasuli. Kodwa maqedelo verse 4 nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Nibondle, nibanonophalise, nibenze bahlondlobale. Akakhulumi kodwa ngokokudla. Khona amavesi akhuluma ngokudla. La ufuna sibanonophalise bakhule ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Ukuyala udiscipline okuchaza ukwesaba ukwenza izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu, wesaba ulaka kaNkulunkulu. Uthanda ukwenza okuhle kuNkulunkulu ngoba ufuna imivuzo uNkulunkulu ayithembisile. Abazali obaba ikakhulukazi noma ababelekelela abakhulisa izingane zabo bayigqinishe bazondle bayifunze indaba yokwesaba uNkulunkulu nokwenza kahle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Amen. Okwesibili uthi nokuqondisa kwenkosi. Ukuqondisa is the instruction, imiyalo kaNkulunkulu. Lento yokwesaba uNkulunkulu i-achievwa ngokufundisa. uNkulunkulu usibhalela incwadi
abazali kufanele bayi-unpack le ncwadi ey'nganeni zabo, bayigqishe ey'ngqondweni zey'ngane, bayifake ey'nhliziyweni zey'ngane, bayiyale iy'ngane zabo ngalento. uNkulunkulu mayifundisa u-Israyeli, u-Israyeli ezongena eKhanani, uthi kuJoshua le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, akube yisona yona into ekhulunywayo lapha ekhaya lakho, uthi uzuyibhale kuma-post endlu yakho, nifundisane yona nabantwana bakho manivuka noma nilala noma niphuma noma ningena. Iyona inkulumo yasekhaya le ney'ngane. Abazali banelo joka lokuthi bazondle iy'ngane zabo ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Uchaza ukufida ingqondo yengane, ukufida inhliziyo yengane, ukufida umphefumulo wengane, njengoba kuthiwa ibandla liyondliwa ngezwi likaNkulunkulu, nabantwana bayondliwa bazali ngezwi likaNkulunkulu ngokuyala kwenkosi. Amen. Ake sihlale nje lapho kancane singadluli masinyane. Umntwana akakhuliswa ngesinkwa kuphela, kodwa nangawo wonke amazwi ehla emlonyeni kaNkulunkulu. Uyakhumbula lo verse, umuntu akayophila ngesinkwa kuphela. Nomntwana unjalo. Ma ngisho kabuhlungu sengifuna ukubagudla kabuhlungu abazali khona bezozwisisa lento, ngiyakithi umntwana akafani nomdlwane. Umdlwane uthunyelele ukudla, uright umdlalo, awushodi ngalutho. Umntwana akasinjalo, akakhuliswa umntwana ngokudla kuphela, akakhuliswa umntwana sengikhuluma ney'nsizwa nobaba ngesondlo kuphela. Awuthumela imali bese uthi kwanele, ngoba leli vesi liyanqaba. Uthi uverse 4, boyise bondleni abantwana, hayi nje ngokudla, hayi nje ngokugqoka komzimba, bondleni ngokubayala nokubaqondisa okuvela enkosini. Yiyo leyanto ebesithi iyi-purpose children's ministry. uNkulunkulu ufuna abazali babenze abantwana abafundi. I-goal ye-parenting, i-goal yokukhulisa abantwana uma umzali ukukhiqiza abafundi bakaJesu. Indlu yakho iyi-factory yama-disciples kaJesu. Ma uNkulunkulu ekunikeza abantwana, ukunikeza umsebenzi nethuba lokwakha abalandeli bakaJesu bezizukulwane esilandelayo. Amen. Ngakho thina njengabazali abakholwayo asiphileli, asiparenteli ukuthi abantwana bafunde, baphase, babe nemisebenzi, bagane, babe nezindlu ney'moto bese beye esikhokweni. Sikhulisele ukuthi abantwana baye ezulwini, noma kungabhuntsha lokho okunye kwasemhlabeni, kodwa akungabhuntshi lokhu kubazali. Ibandla-ke liyalekelela kulowo msebenzi lowo bazalwane, ngoba ibandla njengoba kuthiwe asenze izinto zonke abafundi bese siyabafundisa ukugcina konke inkosi siyale ngakho. Mayifika umzali simenza umfundi yena umzali, bese siyamfundisa ukugcina konke inkosi siyale ngakho, including ukuthi yenza abantwana bakho baba bafundile mzali, njengoba nginiyala nje namhlanje. Nomntwana mayefike naye, nomntwana sinomyalo ofanayo, yenzani izinto zonke abafundi, nalabantwana benze enkonzweni sobenza abafundi bakaJesu nabo. Bese nabo siyabayala ukugcina konke inkosi siyale ngakho, especially ukuthi abalalele abazali babo. So we minister to the whole family njengebandla, kodwa senza into efanayo kubona bonke abantu. Ngakho maqondana nabantwana esikwenzayo ukulekelela abazali, ngoba abazali bona banomyalo wokuqala wokwenza iy'ngane zabo zibe abalandeli bakaJesu. Thina njengebandla we partner nabazali, masiyisa iy'ngane ngale suke zama ukulekelela wena emsebenzini okowakho uNkulunkulu awunikeze wena. Amen. Ingakho kufanele ube ne-interest nokuthi kufike kwenziweni, kufundwana, kuthiwani. Uyabona ukuthi ingane iyabamba, iyakhula kule zinto ey'fundiswayo, ngoba kahle kahle ijob yakho. Cela amen kubantu abazele. Yebo amen noma ibaba, kodwa iqiniso uzobe uyibona ukuthi udigesta kanjani, kodwa iqiniso akithi. Amen. Unomsebenzi wokwenza iy'ngane zakho zibe abafundi bakaJesu. Ekukhanyeni-ke yini enye engingayibala indlela ezizama ukuyenza ngayo lento le.
ngicela kuvule kwabaseRoma chapter 10 la ukuphendula lo mbuzo ukuthi ekukhanyeni siyenza kanjani lento yokwenza izingane zibe abafundi silekelela abazali. Umqondo ngqange ngifuna ukunika wona kulo mbuzo lokuthi benziwa kanjani abantwana babe abafundi ukuthi iyodwa indlela bonke abantu ababa ngayo abafundi bakaJesu aziningi, iyodwa for abadala nabancane sonke sisindiswa ngendlela eyodwa. Ayikho indlela special bothisha baSunday school, ayikho indlela special yokwenza izingane isindiswe ehlukile nabantu abadala. Ibuye khona misunderstanding yokuthi maksa yingane kufanele kube nama-programs athize azokwenza izingane isindiswe angafani nalawa awabantu abadala ezifuna amasango ahlukahlukene okungena embusweni kaNkulunkulu. Khona isango elibhalwe adults only, khona isango elibhalwe under 12s phela. Akusile iqiniso lilodwa isango lokungena embusweni kaNkulunkulu. Thina esibadala singena ngalo, nabantwana bangena ngalelo sango elifanayo embusweni kaNkulunkulu. Lelo sango ileli elichazwa la kuRomans 10 uverse 12 kuya ku17. Ngokuba akukho mahluko verse 12 phakathi komJuda nomGreki. Akukho mahluko phakathi komuntu ozalwe kaIsrayeli nozalwe ngaphandle kwaIsrayeli. Akukho mahluko mangi apply indaba phakathi komuntu omdala nomuntu osemncane. Akukho mahluko phakathi kwanoma ubani emhlabeni. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke, amaJuda namaGreki, abadala abancane, futhi ubacelele bonke abakhuleka kuye noma ngabe bancane noma ngabe badala. Yawuthi verse 12 iyodwa indlela for bonke abantu ukuthi beze kuNkulunkulu. Verse 13 mayichaza indlela ngokuba bonke noma bebadala noma bebancane abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Ingane njengathi sonke kufanele ziyoyincengela kuNkulunkulu ukuze zisindiswe. Kumele zikhuleke egameni lenkosi, zicela uNkulunkulu axolele izono zazo khona izosindiswa. Nyangizwe lapha emuntu usamkulala elikanje sa-elika. Uma nifuna ukuya ezulwini ningayi esikhobweni, nifuna ukusindiswa, kuzomela nimcele uNkulunkulu nina. Abazali bena bakwazi ukumcelela. Kuzomela wena uthandaze ucela uNkulunkulu ukuthi akakuxolele izono zakho ngoba unazi izono futhi ziningi izono zakho. Kuningi nje ongamlaleli uma wakho nobaba wakho. Kuningi uqamba amanga wenza okumbi kwezinye izingane. uNkulunkulu uyayibona zonke lezo zinto futhi uNkulunkulu uyisa nesihogweni ngenxa lezo zinto. Mawungafuna ukuya esikhogweni ufuna ukusinda uye ezulwini, kuzomela ukhuleke egameni lenkosi umcele uNkulunkulu ukuthi akakuxolele akusindise ezonweni zakho. It's in amen lapho umuntu. Amen. Yes. Ayikho indlela abazali abantwana basindiswa ngendlela efanayo nathi. Verse 14 kepha bayakhuleka kanjani kulowo abangakholwanga nguye na? Abantwana kuzomela baqale bakholwe nguNkulunkulu. Kuzomela nimkholwe uNkulunkulu, anikwazi ukuthandaza nje emoyeni. Kufanele nizwe ngoNkulunkulu, nikholwe uyena uNkulunkulu weqiniso bese niyamcela ukuthi anisindise. Bayakholwa kanjani kuye bengazwanga ngaye na? Abantwana kuzomela bezwe ngalo uNkulunkulu weqiniso khona bezokwazi ukukholelwa kuyena bese bayakwazi ukumcela basindise. Nyangizwe lapha emuva. Sanibukele nani nambe ushumayela kwanda kimi. Kuzofanele nilalele makukhulunywa ngoNkulunkulu, nizwe ukuthi uNkulunkulu ubani, uNkulunkulu unjani, uNkulunkulu ufunani, uNkulunkulu ufuna senze kanjani. You have to know God. Nina abazali benu abakwazi ukwazi uNkulunkulu on your behalf. When you must know God for yourself. Umazi kanjani uNkulunkulu? Ngokulalela makufundiswa ngaye uNkulunkulu. Kumele uzwe
ngoNkulunkulu, especially indaba yevangeli ukuthi umuntu usindiswa kanjani. Bayakuzwa kanjani ungekho oshumayelayo na? That's where we come into njengabazali njengebandla. Wena mzali, abantwana bakho ngeke bezwe ngoNkulunkulu nxa ungabatsheli ngoNkulunkulu. Ayikho imejike eyenzakalayo. Umuntu ngaphambi ukuthi asindiswe kumele acele insindiso yoNkulunkulu, kumele akholwe uNkulunkulu, kumele ezwe uNkulunkulu, kumele atshelwe uNkulunkulu. Ngakho kuzomela kube khona obatshelayo. Sizama ukwenza njalo uma sibakhipha sibayisa ngale ukubatshela lento kaNkulunkulu nevangeli ngenhloso ukuthi bakholwe bakhuleke bese bayasindiswa ngomusa kaNkulunkulu. Verse 15 bayakushumela kanjani uma bengathunywanga na? uNkulunkulu kuzomela aqale asithume ngaphambi kokuthi sokwazi ukushumayela. Makabongwe uNkulunkulu ngoba usesithumile vele. Hambani nenze izinto zonke abafundi. Nalo yise ningabathukuthelisa abantwana kodwa nibondle ngokuyala nokweluleka kwenkosi. Leyo imandate mission esiyinikeziwe uNkulunkulu. uNkulunkulu sewenza uverse 15. Sekufanele thina senze uverse 14 oholela kuverse 13 no12. Nina mbathanda. uNkulunkulu sesithumile ngakho thina kufanele senze. Bese siqhubeka noverse 15 njengokuba kulotshiwe ukuthi yeka zinhle kangakanani inyawo zabashumayela indaba ezinhle. Yeka zinhle kangakanani inyawo zomzali otshela izingane zakhe ngoJesu. Hayi umzali otshela izingane zakhe ngemathematics kuphela. Azikho zinhle lezo. Umzali otshela izingane zakhe ngemali kuphela nempumelelo yasemhlabeni kuphela, lezo zimbi lezo inyawo. Ezinhle inyawo ezithandekayo emehlweni kaNkulunkulu noma ngabe ayinamenekyo. Zinhle kuNkulunkulu inyawo zomuntu ohamba ayotshela abantu ngoJesu, including abantwana bakhe. Zinhle inyawo zothisha baSunday school. Amen. Verse 16 kepha abalalelanga bonke ivangeli. Ukuba Isaya uthi inkosi onkosi ngubani owakholwa ngumbiko wethu na? Kuyenzeka ke sesikwenzile bangcwele esifanele ukwenza thina abantwana bangamlaleli uNkulunkulu, bangamlaleli ivangeli. Le passage ekhuluma ukuthi umuntu usindiswa kanjani. Ayikho blind ekutheni umuntu kuyenzeka goloze zonke izinto zenziwe kahle. Kuyenzeka abantwana babe disobedient kubazali babo. Kuyenzeka abantwana bamgolozela uNkulunkulu sesibafundisile ngayo uNkulunkulu. Kuyenzeka kube njalo. Nisakhona lapha emuva. Lithi leli verse abanye benu bayanqaba ukulalela mabetshela abazali babo ngoNkulunkulu. Abanye benu they refuse to obey othisha bakaSunday school nxa bebatshela ngoJesu. uNkulunkulu knows about labantu abanjalo. Uyazi uNkulunkulu ukuthi abanye benu bathi ngiyenze leyo nto enhlizweni yabo noma bengasho ngomlomo. And uNkulunkulu gave you a warning ngabantu abanjalo. Uthe uma umlalela umzali wakho kuyoba kuhle kuwena uphile kade ezweni. Uma ungamlela umzali ugolozela nothisha bakho kune punishment yalokho yokuhlupheka nokufa usemncane, kodwa there's something worse than leyo uNkulunkulu ayenza kubona bonke abantu abamgolozelayo who refuse to listen to izinto uNkulunkulu ayishoyo. Ebizwa ngokufa kwesibili, ufa double uma unqaba ukulalela uNkulunkulu. uNkulunkulu ukulahla kwi-lake of fire la osha khona forever and ever nxa urejecta ivangeli ezizama ukufundisa lona. Ngakho kumele ulalele ivangeli verse 16 usho njalo ukuze uzokwazi ukucela insindiso uNkulunkulu akusindise. Verse 17 ngakho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Na isamari ye-children's ministry ukuthi siyenza kanjani kukhaliwe. Ukuze abantwana bakholwe njengoba sifuna bakholwe baba abafundi bakaJesu, kumele bezwe izwi likaKristu, ngakho sibafundisa izwi likaKristu. Amen.
engifisa ukuzwe endlela engicizela ngayo i-simplicity yakho ukuthi abantwana basizwa kanjani ebandleni. Ayikho imethod ehlukile, ayikho into elandwa somewhere ka-Department of Education e-colorful, e-bold ezokwenza abantwana bethu bamazi uNkulunkulu. Abantwana bethu bazomazi uNkulunkulu ngendlela sonke simazi ngayo uNkulunkulu, bazomele bafundiswe iqiniso ngoNkulunkulu. Isimple kanjalo i-ministry yabantwana. Kodwa nalento yesibili yakhumbula uJesu wakhulume ngayo uthe nxa abantu sebeyabafundi bamele ukufundiswa-ke ukugcina konke asiyale ngakho. Ngifuna ukukhothela ivesi la kwiZenzo 20 eliyisibonelo salento yenziwa uPawulu. KwiZenzo chapter 20 uverse 20 wakhona uthi uPawulu ukhuluma nama-elder ebandla lase-Efesu. Uthi bona angizange futhi ngikugweme ukunitshela lokho okuwusizo nokunifundisa phambi kwabantu nakuzo izindlu ngezindlu. Angizange ngikugweme, I did not avoid ukunitshela lokho kuwusizo kahle kahle yonke into profitable, yonke into ebengangisiza nginitshelile yona, ayikho engingodlele yona. So in addition to ukufundisa abantu ivangeli, batshele yonke enye into futhi abantu ezobasiza-ke. Senze njalo abantu abadala nakubantwana, senze njalo konke okuwusizo kumuntu wakho wangaphakathi ukuze usindiswe, ubekezele ensindisweni, uthele iy'thelo, uze ungene ezulwini, sokufundisa khona la nangale ku-children's ministry. So kuzozwa kusabalalwa, kunatshwa, befunda ngayo yonke inhloko yey'tori, kutomulwa lapha. Senze uverse 20 wezenzo 20. Senze uverse 20 kaMatthew 18 sibafundisa ugcina konke inkosi siyale ngakho. Verse 26 la kwizenzo 20. Ngakho-ke ngiyafakaza kini ngalolu suku lwanamuhla ukuthi anginacala egazini labo bonke, ngokuba anginigodlelanga lutho ukuba nginganitsheli konke okuyintando kaNkulunkulu. Ngiyafakaza ngeni ukuthi anginacala egazini lenu ngoba nginitshele konke okuyintando kaNkulunkulu. Indaba yentando kaNkulunkulu nokuyizwa nokuyenza indaba yegazi. It's a blood issue. I-issue yokufa nokuphila, indaba yokuthi wenzani ngolwazi onalo ngentando kaNkulunkulu. Uthi uPawule ukuba ngimtshelanga ngabe igazi lisezandleni zami. Ukhuluma ukuthi umuntu ongamlalela uNkulunkulu uyafa bese ephinde efa futhi ngokulashwa esikhogweni. uPawule njengompostoli uMshumayeli angazange azamtshele konke okuyintando kaNkulunkulu, uNkulunkulu yokuza igazi lakhe kuyena uPawule. Lo muntu uze wabhubha Pawule ngikuthumile kuyena, bewuthuleleni ungamtsheli. Kodwa nxa umtshelile then igazi lakhe liphezu kwakhe. Niyazwa lapho bantwana emuva. Manje ngamlalela uNkulunkulu kunegazi, meaning uzofa times 2. And wena who will be to blame for ukuya kwakho esikhogweni mangazange umlalele uNkulunkulu. Kunjalo nakuthina labazali. Uthi verse 27 angizange ngimgodlele. Akukho engibambile ngangakusho ngoba ngisaba ukuthi abantu abazukungithanda. Philosophy-ke le for preachers. Khona amen lapho lela khona leliyana ngalo. Philosophy for Bashumayeli akukho engibgodlile ngoba mangingena kusho imnikelo izoncipha. Angigodlanga lutho ezothi mangisho baphunguke one by one. Cha, angigodlanga lutho ukuba nginganitsheli konke okuyintando kaNkulunkulu. The whole counsel of God, Genesis to Revelation, Matthew to Revelation. Ngizame ukunitshela yonke into nami engiyaziyo, usho njalo uPawule kulabantu base-Efesu. Ngakho ngimsulwa
uma nina nigcine nifani esikhogweni mina innocent ayikho into engatshelo yona nami ngizama kanjalo ekukhanyeni la kwi-main service nangale kubantwana ayikho into esingayisho uNkulunkulu ayishilo esicabanga ukuthi izoba usizo. Amen. Amen. Nayi into engifuna ukugcina ngayo kwi-method yethu echaza ukuthi ngoba phokuzwala sengathi yonke into iyafana kubantu abadala abancane phone ikhiphela ningane kanti nisikhosela nengane makuthi yonke into is the same. Izwi loNkulunkulu liyasifundisa ukuzama ukusiza umuntu ngendlela yena angasizakala ngayo. Abantu abafani uNkulunkulu uyasifundisa ukuyi-adapta indlela esifundisa ngayo to idingo zomuntu. Bese into engichazayo awukho amen wenze kahle ungathi amen uma ungakezwa ithoda ngichazele mawucabanga nje ngeBhayibheli uqobo lwalo iBhayibheli iTestament elisha libhalwe ngesiGreek angithi uyabazi lokho kodwa labantu ababhala iTestament elisha bamaHebrew amaJuda abhala iTestament elisha mostly khona ama-exceptions ambalwa kodwa balibhale ngesiGreek ngoba abantu ababebabhalela babengasizakala kahle ngesiGreek if balibhala ngesiHebrew khona abantu ababengeke basizakale ngakho ba-adapta i-language to i-audience. Uyayibona leyo? Mawubuka u1 Corinthians 3 noma ungayanga ukufundela kune-concept laphayana yokukhetha ukuthi abantu ubafundisani. Uthi uPaul verse 1 1 Corinthians 3 nami bazalwane ngangakhulumi nani njengabantu bakamoya kodwa njengabantu bomhlaba nje abaseyinsana abaseyama-infants abantwana abancane kuKristu. Ngakuphuzisa ubisi anginiphanga ukudla okuqinileyo ngokuba nangakakulungeli yebo namanje angikakulungeli. Uthi uPaul khona izinto angayifundisanga eKorinte ngoba babengeke basizakale ngazo noma ziyiqiniso wayiyeka waqala ngezithambile ngoba babesabantwana enkosini. Kukhuluma ngabantu abadala ukuthi nakubantu abadala uya-adapta ukuthi ubafundisa ini kanjani ngokuthi banolwazi olungakanani already ngoNkulunkulu. Yezwa leyo nto. So ku-biblical uku-adjusta indlela oshumayela ngayo depending ekutheni ushumayeza bani. It's biblical. uPaul khona la kwizenzo okwabaseKorinte uchapter 9 uthi ukhuluma ngendaba yokuba iyona yonke into okubona wonke umuntu ukuze abasindise abantu sifundele masinyane lepassage ethe ukuba yinde verse 19 ngokuba nakuba ngikhululekile kubo bonke phethe uJesu mina ngiphethe umuntu kodwa ngazenza isigqila sabo bonke ukuze ngizuze abaningi ngayithobisela phansi kwabantu ngenza izinto ngendlela abafuna ngazo ukuze ngikwazi ukubazuza. Verse 20 kubaJuda ngaba njengomJuda ukuze ngizuze abaJuda kwabaphansi komthetho ngaba njengophansi komthetho kaMose nakuba mina ngingekho phansi komthetho ukuze ngizuze abaphansi komthetho kwabangenamthetho abantu abangenamthetho kaMose ngaba njengongenamthetho kuma-Gentiles noma nginesiyo ngenamthetho kaNkulunkulu mina kodwa ngiphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abangenamthetho. Angifikanga ngumJuda phaqa nazo zonke into zobuJuda ngifuna ukuzozenza la eKorinte. No, nga-adjusta ngaphila njengani ngoba ngifuna ukuzuza mina abaseKorinte. Verse 22 kwababuthakathaka meaning theological abantu abangakalazi iqiniso banonembe ezobuthakathaka ziningi into abangayi-understandi ngoNkulunkulu ngaba buthakathaka ukuze ngizuze ababuthakathaka. Sengaba yikho konke kubo bonke ukuze ngakho konke ngisindise abantu. Niyayizwa bangcwethu? Nakubantwana senze nje na siyazama ukuthi abantwana babengahlala la balalele le language ekhulunywa yinina hardcore standard 10 we language mhlawumbe abazukubuza okuningi abazukusizakala ake sibabuyisele eceleni
sikhuluma o abangaba understander kwi-vocabulary nje singakayi entweni eyiningi. Uya-understand that thing ishoyo. Sometimes abantwana banane-subculture, abantwana abafani nathi kwezinye iy'khathi. Mhlawumbe bayasithanda nesilungwanyana isidlisanyana nina ningasifuni masikhulume mhlawumbe uzwakethe amagama bona abashaya isilungu esingasuki umphathi laphayana. Bayathanda nathi usicorrecta lapha endlini, hayi bakushiwo njalo. Mhlawumbe siyangena-ke isilungu ngale ka-children's ministry ngoba bazozwa kahle uma usishutheka naso kancane, angazi ngikubeka Sunday school. Kodwa abantwana awukwazi ukubashumayeza ngendlela eshumayeza ngayo umuntu omdala, bazogedwa okunye bangakuzwa. Nendlela obafundisa ngayo abazukuhlala abantwana for 45 minutes bachazelwe nje, izofanele ubuye ulethe into yokudweba. Kuzofanele babuye basukume barawunde kudlalwe ini ebafundisa lento, kuzofanele kube nento abayibonayo ngoba baseyabantwana, indlela abafunda ngayo ayifani nendlela yomuntu omdala. Ingakho-ke sibakhipha kubantu abadala sibafundise eceleni, sizama ukuba yikho konke kubo bonke ukuze ngayo yonke indlela sizuze abantu, sibazuzele kuJesu. Sifuna basindiswe, ngakho sibafundisa ngendlela abazoyizwa. Ile iphilosophy children's ministry into abayifundiswa iyafana, kuhluka nje ukuthi siya-understand ukuthi asizukwazi ukubafundisa ngendlela esifundisa ngayo abantu abadala bese-ke sibabusele eceleni. Awukho omunye umagic nomkilingwane ne-complexity ekhona ekutheni iy'ngane zenziwani maziswa ka-Sunday school. Zifundiswa lento nawe efundiswayo, leli ivangeli olizwayo, leli iBhayibheli olaziyo, kodwa ngendlela abangakwazi ukuyizwa bona njengabantwana. Amen. Pho-ke bagraduate nini? Sibona nini ukuthi sekufaka abantwana beze ngapha? Yabona into engiqeda ukuyisho kuyenza kubelula ukuphendula lo mbuzo. Ngoba kahle ayikho into eyahlukile, okwahlukile nje ukukhula komqondo ne-development ye-personality yomntwana. Mhlawumbe manje usingakwazi ukuhlala ndawonye achazelwe aze i-vocabulary isikhulile, usiyawazi amagama, mangishumayela usezokwazi ukumisa ukuthi ngithini. Ngakho asisekho isidingo sokuthi ahlale ngale ey'ngane ey'ncane akezeke ngala. Ngakho uzazama ukujaji ukuthi nje umntwana ukhule masengakanani. Amabandla amaningi abona ukuthi mhlawumbe la ko-8, 13, grade 7 kanjalo umntwana usuke sekhulile, naka-education yabo ukuthi kuba khona into eshintshayo umntwana uma esekulawo ma-grade. Nawe nje uma ubuka njengomzali khona into eshintshayo na 12, 13 years endlela umntwana abehave ngayo, acabanga ngayo, acommunicate ngayo, kuyashintsha from the end yomntwana. Mhlawumbe ngathi 14 noma uthi 11, 10, i-age is not a big issue. I-issue ukuthi umntwana uzosizakala imayiza ngapha versus kubangani. Ekukhanyeni-ke leyo age siyisetha la ku-13 years, grade 7. Umntwana mayithi 13 noma yaka grade 7 sithi akaphume ngale eze ngala ngoba sesicabanga ukuthi usengafunda njengathi sonke ngendlela esifunda ngayo. Amen. Yonke leyo nto kuphendula nje lowo mbuzo lowo. Ngakho-ke laba bathi 13 bakhona engibaziyo, nizobabona ukuthi baSunday school sebengasayi ngale sebesala la bona, noma bonke abathi grade 7 sebengasala la inhloso nokucabanga kusuke kuyilokho. Uthanda ngisamalise bese ngiyathandaza. Yini inhloso ye-children's ministry yokufundiswa kwabantwana? Ukuthi abantwana basindiswe bese bayakhula enkosini njengathi sonke. Indlela esikwenza ngayo ekukhanyeni, sibafundisa ivangeli njengoba bonke abantu, bese sibafundisa ukugcina konke izwi kaNkulunkulu elisiyala ngakho njengabo bonke abantu. Siyazama uku-adapta indlela esifundisa ngayo kube indlela abantwana bazokwazi ukuyizwa ngoba siyakubona lokho eBhayibhelini. Baphumane nabantwana ekubeni nabantwana beze la kubantu abadala la ku-age 13 no grade 7 ila sikhulume khona ekukhanyeni ukuthi sibakhipha abantwana. Ngokuzayo uzophendula umbuzo ukuthi sibabhabhathisa nini, basidla nini isidlo senkosi, kumele sicabange kanjani ngaleyo nto maqondana nabantwana. Asiye emkhulekweni.